Ngo 2003 ngangihlala lapha ehostel kwaMashu, kodwa ngase kuphelele ngoba ngo 2003 ngangenza umatric ngo 2003. Ngathi mase ngiqeda ukubhala ngase sengihamba ngiye eThekwini ngiyohlala ehostel. Umuntu ewufuna amatoho ngoba ngesikhathi ngenza ugrade 11 sasithi masivala sihambe siyofuna amatoho sibuye mase kuvulwa izikole, nako grade 10 kanjalo. So kwase kuthi ngo 2003 ke ngase sengiyohlala nje sengiqedile esikoleni, futhi kwala November nje. Sasihlala nobaba, khona ubaba wethu nje, ubaba omncane wethu lapha esasihlala naye, wayeyinyanga ke. Wayekade ehlala nje nobaba, obaba ke basebevele sebahamba kudala ehostel. So ubaba omncane wethu ngangihlala lapha eThembalihle ngasesiguqweni. Mawusuka eThembalihle, mawusuka endlini yami nje, mawuphuma nje endlini eblocksini engihlala kuyona, uphuma ujika uthi udlula khona insizwa lapha edayisa imbhede lapha ekuthiwa uZwidi, bese udlula isiguqo usuqhamukela erenki, so kuseduze nje. Ubaba omncane wayejwayele ukusithuma njengoba ngithiwa wayeyinyanga ubaba omncane, wayegaya nje imbiza nani. Wayejwayele ukusithuma sisuke eThembalihle siya ngale kwase3. Usuka kushuthi mawusuka eThembalihle, mawusuka nje eThembalihle ukhuphuke ngalomgwaqo ongathi yeSulabasha, mawudlula nje iground wase3 bese ungena ngomgwaqo ngesinxele sengathi ufuna ukuzongena ngapha ngaseDaffload, noma mawuqhamuka ngapha eThembalihle, noma mawuqhamuka ngapha eDaffload wehludlula endaweni yaMthembeni, muwela nje khona umfula okuthiwa umsunywana lapho. Muwela lo mfula ungena ngomgwaqo lo left, uxhuma lo mgwaqo uqhamuka Bulawayo, ungena uthi kunenyanga lapho kwakuthiwa uMncube. Ubaba omncane wayejwayele ukusithuma kuyona le nyanga. Kwakugcwala ke kuleya nyanga nje, kwakugcwala. Wayejwayele ukusithuma ubaba omncane, afike sithathe lokho esiyokuthatha kule nyanga, or kwesinye isikhathi sasike sihambe naye ubaba omncane lo. Sasifike sihambe naye ukuthi uma mhlambe mayisefikile fike engeneke yena akhulume, akhulume bese beyaqeda behambe. So sajwayela kanjalo ukuba uncane mayisithuma kule nyanga. Wayisisazi nje le nyanga ukuthi uMncube. Angisazi ukuthi wangoya kuphi uMncube nendawo, kodwa bayazi nje abaningi abahlala ehostel kwaMashu inyanga ukuthi uMncube, angazi noma isekhona nje manje. Leyo nyanga yayifuye amagwinsi, khona lezi zinto engathi onogwaja, yazifuye nje la. Yake yasitshena nje ngelinye ilanga, ngisazi yathi yenzani ngalezi zinto, ngoba sake sambuza ukuthi manje baba lokhu ukufuyeleni, wathi angazi ukwenzani, amagwinsi lokhu ngathi onogwaja nje. So samjwayela ke kanjalo singabafana bakaCebekhulu uMncube. So ngiyakhumbula ngelinye ilanga nje ngikhuluma neinsizwa ezayihlala eduze kwaseblocksini yethu esasihlala kuyona. Khona insizwa ezayihlala ezansi ngoba mina la ngangihlala khona ngangihlala hayi kude nesitolo sakwaShenge. Hayi kude nesitolo sakwaShenge, ngangihlala nje ngezansi kwaso. Khona insizwa ezayihlala lapho zayijwayele ukuba zipake neBM elibomvu lapho, igusheshe libomvu. Imjondolo ke lapha ehostel engakabi ingaka nje obisikhona, kwakusene space ehostel ngaleso sikhathi. Ngabo 2003 wawuthi imjondolo yayikhona, kodwa
phakathi kwama-blocks nje kwakusene-space. So wawuthi mawuhamba nje phakathi kwama-blocks kube ne-space, abanye bepaka imoto abathanda ukupaka imoto. Kunensizwa ezayihlala lapho ezayigqoka nje kahle. Kwakukhona enye insizwa okuthiwa uMathofane futhi, angathi uMathofane wangaseNkandla noma waseMsinga noma wakuphi noma wamaphumulo, wayidayisa amakhasethi la ngezansi kwaShenge. Wayigqoka nje kahle. Kwakusadlobe futhi umgqumeni lapho kakhulu. Umgqumeni wafika namashini awu7, wafika nama-vest alana wawenza kwabasestyleni, wakwenza kwabasestyleni ukugqoka nje lokhu kugqoka lezinto ezifashion ezazimo owayeyigqoka. Into mayesigqoka umgqumeni wayithola isigqokwa yiwo wonke umuntu. So nalezi nsizwa sayigqoka kanjalo, igqoka namalenda. Ngake ngaxoxa ngalezi nsizwa phambilini. Kwakuthi mangisuka, angithi mina ngangatohozi, ngangihlala nje nobhuti la. So mabese emsebenzini ke bona, mina ekseni njalo nje ekseni ngangivuka ngiyothenga isinkwa. Ngangiyothenga isinkwa lapha esitolo sakwaShenge. Isinkwa ke lapha kulesi sitolo sakwaShenge babeyikhandela sona leso sinkwa. Ngani masasibiza u2.50 ngenxa ukuthi kwakuyisitolo nje ababeyikhandela isinkwa ababesikhandela sona sasishibhile. So ngangithi njalo ekseni manginyuka ngiyesitolo, ngisuka endlini ngiyesitolo kwaShenge, ngifike ngidlule eduze kwalezi insizwa, ngidlule zilapha. Ngangijwayele ukuyidlula zidla inyama. Ukuyidlula zidla inyama lezi insizwa njalo nje. Ebese mayiqeda ukudla inyama, kwesinye isikhathi zibeka u2 litha ka-drink. Mayibeka u2 litha ka-drink shoot njalo nje. Igqoka amasheni kahle, igqoka kahle lezi insizwa njalo nje, igqoke kahle, igqoka amateka abizayo. Mangiphuma nje kuseni ngiyothenga isinkwa, nazi zidla inyama. Kwesinye isikhathi mangisheshe ngahamba ngawuthenga isinkwa, mhlambe isahlezi noma isayosa or zisahlezi noma isahla. Kwesinye isikhathi zazidla umgxabhiso ilanga maselithena. Ngelinye ilanga maze ngibona insizwa njalo ngihlale ngidlula ngigqoka isikhindi bese ngibuya nesinkwa, ngidlula zagcine zangibuza ngelinye ilanga ukuthi hey, uyesitolo nomfana? Ngathi mina hayi ngiyesitolo. Zathi siphathile u2 litha, zangineka u10 ngahamba ngaphatha u2 litha. Zagcina zangijwayela kanjalo njalo mangidlula nje u2 litha ingakawuthengi bese ziwuphathisa mina lezi insizwa u2 litha. Base ngubeka u2 litha bese zithi angiphuze. Njalo nje kuseni ngangithi mangivuka 2003 nje ngoNovember lapho kade siqeda ukubhala ngenyuka ngayiThekwini. So ngayijwayela kanjalo lezi insizwa. Zasho zathi hayi siyabaza abafowenu, ungacebe khulu lo oyinyanga, ubaba wakho lo oyinyanga lo wenza imbiza. Ngithi mina yebo baba. Base bethi hayi siyabaza abafowenu labacula isicathameya. Ngithi mina yebo. So zangijwayela kanjalo ke lezi insizwa. Kwathi ngo-2011 sengisejele eMaritzburg, sihambe nge-appeal. Ngafike ngayizwa enye insizwa, kanti kushuthi ke njoba ejele njoba ngihlale ngisho ejele kuyaphithizela. Umuntu oboshiwe umgcine esencoma 1 2 3 sesemarisburg, 1 2 3 sesegoli, 1 2 3 usese eBhongweni, or usese sekoVaterfan noma kuliphi nje ijele. Ijele nje kuyahlalwa kodwa kuyaphithizela nje, ngithola usuhambile. So ke ngangathi ngifike encome ngayibona lensizwa engangingayazi ngo2010 ngisanda kufika. Ngayibona lensizwa engangingayazi ukuthi kambe lensizwa ngangiyazi laphi. Kwasho ukuthi ke kuyaphithizela ejele, ngayibona futhi sihambile. Kanti eMaritzburg, kanti mangifika eMaritzburg ngo2011 ngafika ngena C3 leya. Ngafike ngangena kwala nje commune cell.
angisazi ukuthi sesibani lapha isesi3 noma isesiba kodwa i-commune cell nje la kuhlala khona iboshwa ncanzazi la ku 50 60 40 lapho nje. Ngathi ngisahlezi nje kanjalo ntambama ke njengoba kusuke ixoxa nje bose ziyaxoxa ezinye ziphuzile itiye. Ngathi mangihlezi iyaxoxa ke lensizwe ixoxa ngehostela kusho ukuthi ixoxa nje ukuthi hey thina ihostel asasigoqisi libekela yabo sasilibekela ihostel iyabala ukuthi ayihamba nobani yabona ihamba nobani yazi yafaka igama lika Mathofane kanti uMathofane ngiyamazi yabona nje uMathofane nani uyabona uMathofane wayemncane kithi ishoke ngokugqoka wayemncane kithi yabona ngowenza nje nani iyayixoxa. Angisazi naye ngeza ngathi uMathofane uswashona kodwa bayamazi nje abaningi abahlala ehostel abayidume kakhulu lapha ngaseThemba Lihle zasesitolo washenga nje wayidayisa amacassette babethepha amacassette bawadayisa kusadayisa kakhulu amacassette egqoka indaba ukudlala wayigqoka. So mayixoxa lensizwa hey ngithule ngiyizi ixoxa ngeThemba Lihle ixoxa ngoMathofane ngithi mina ilensizwa lena yaxoxa ngeindawo engizaziyo mase ngiyibheka yiyo lensizwa engangayibona eNcome ngayibona eNcome ngabuye ngangayibona ukuthi siphele laphi ngangiyifanisa noma ngingasazi ukuthi ngangibona bese ungibuyela umqondo mayisikhuluma isilokhu ixoxa nje ixoxa ngeThemba Lihle ixoxa ebese ungibuyela umqondo ukuthi hayi kubona lo muntu lona ngangambona ngiyayazi lensizwa le ngigcine ke sengikhuluma nayo ke kodwa ke yona engasangiboni ngachaza ukuthi hayi mina ngangisanda kufika ehostel kanjena ngihlala la ngezansi nobabcebe ekhulu eimbiza iyamkhumbula ngangijwayele ukuyothengisa inkwa mina nina nginifice nihlezi ngala iblock khona amablock ayela kwakuhlala igenge yamaphumulo ngakulawo mablock negenge yangapha koNdwedwe. Yaxoxa ke lensizwa le isikhathele uyudaka uyayibona ikhathele uyudaka iqoke nezimpahla eziphuphile ayinendaba nje futhi nazo ayinendaba. So ngathi mangixoxa ngayo sagcina ke sesixoxa ke ngitshena ukuthi minayi wena wawujwayela ukuma nezinsizwa khona izinsizwa ibabiza ngamagama ke ngayitshena futhi ukuthi kwakunane BM eligusheshe lalijwayele ithi hayi likasibani bani lo BM. So sagcina sesingabangani kanjalo kwasho ukuthi into insizwe engase yagwetshwa kakhulu ayisanakile nje into eziningi sidlalela ukhasini ayisenandaba nje. So mayisingichazela kuyachaza ukuthi yaboshwa yicala yalenza emlazi njoba babehlala lapha nje babezinkabi bona babedubula indaba uganga laba behlela khona ababehlala khona mangibedlula njalo besitolo babedubula indaba uganga. Saxoxa ngento eziningi ke saxoxa ngento eziningi naleyo nsizwa ke ngayigcinise eMaritzburg. Kuthe nje insukwini njoba senginokukhuluma ngeindaba zasejele nala ku Facebook ngabhalelwa ngenye insizwa eyayikade eyake yabona ngibhale ngale insizwa engikhuluma ngayo yayihlala ehostel. So ngibhalelwa ngenye insizwa ibuza ukuthi ke uyamazi ni umfoko kaMtshali wangapha kwaNongoma uSuthu. Ngithi mina angimazi umtshalo kanjani lo iyangibhalela ukuthi hayi lo ingaphakathi lensizwa iseGoli isejele laseGoli. Ithi khona umfoko kaMtshali engangijwayelele naye kakhulu lapho kwaNongoma uSuthu kodwa nako bangazange ngiye kubo kodwa nje ngangijwayelene naye kakhulu sisahlala ehostel. Washona lo mfo lo ngo2003. Ithi washona ngo2003. So ngikuzwa ithi ngeke ngakuzwa ukukhuluma ngehostel ngabona ukuthi uyalazi ngithi mina ngeke ngahlala ehostel. Ngeke ngahlala nje phela 2003 2004 but ngo2004 ngabuya ngayohlala eClermont eKK
2004 2005 kabuya futhi ngazohlala kwaBasha hostel. Ithi-ke lensizwa awumazi umtshali ngithi mina angimazi futhi makashona 2003 akulula ukuthi ngimazi ngoba nami ngangisanda kuphuma esikoleni lapho, so akulula ukuthi ngimazi. Hayi bese yangixoxela ke ngomtshali ukuthi yayijwayelene naye babedubula naye umtshali wasoSuthu kwaNongoma ngakithi. Ithi-ke lensizwa kwakuugudi ngo-2003 of which ke vele ngogudi ngangisafunda isikole mina. Kwakuugudi ngo-2003 umtshali base kusho kwakumtshali nezinye insizwa zangapha eMbumbulu nenye yangapha kwaBiyela obuka ngapha ngaseMpangeni. Kwakuyo umtshali kusho ukuthi babehlanganisa indaba yokuyobamba imali. Angithi kuqala imali yabo nje ngabo 2099 2001 kuyale imali le imoto zemali zayingakagadwa kanje netechnology yayingakabikho ngalendlela esikhona manje. Yayibanjwe imali yabona nje insizwe ezaboshola ku96 97 eziningi khona ngisho amaphoyisa ngoba yayibanjwa ngisho nangamaphoyisa. Kwakungelula nje i-technology yayingekho phezulu kangaka. So insizwa nje kwakwazi ukuthi ngogudi makuzoba ngapha ngalwedi zishaya imoto yemali, ngoDisemba ishaya imoto yemali zifuna ukwehla ekhazini nemali. Ithi-ke lensizwa umfo kaMtshali nenye insizwa ngapha kwaBiyela kwakuthiwa uSikhumbuzo nenye nezinye zangapha eMbumbulu bake baye enyangeni le kade ngikhuluma ngayo uMncube. Babeya ku evikini nje ngomsombuluko, phakathi komsombuluko noLwesibili kuzoba ugudi ngoLwesihlanu. Kusho ukuthi umtshali ke nalezi insizwa bona babezinkabi vele babamba imali beshaya nabantu beshaya ikhanda bebamba imali. Ngichazelwe le insizwa ngaphakathi bengifonela ingitshela ngomtshali lo wasoSuthu ukuthi washona kanjani. Ithi bathi mabe kushuthi babe bawu7 umtshali ehamba nalezi insizwa bese enyangeni lekuthiwa uMncube kade ngikhuluma ngaye lapha ehostela kwaMashu ngale kwase3 beyohlola kushuthi babeyohlola nje ukuthi khona imali abazoyibamba ngoLwesithathu khona imali babezoyibamba ngakusasa ngoLwesibili noma ngoLwesithathu. Angithi-ke lezi insizwa ezenza lo msebenzi phambilini beyiqale ezenza umsebenzi wokuba inkabi beyiqale ziyohlola nani ngoba ayikuloko kwamanje ngibona ukuthi khona sizokwenza lokho. Kanti beyiqale ziyohlola i-check ukuthi umsebenzi wazo uzohamba kanjani. Ithi-ke lensizwa abantu mabefika umtshali kule nyanga yakwaMncube bafike umtshali-ke lo wangakithi wasoSuthu wayeyazi lenyanga, uye owakhombisa lezi insizwa lezi ukuthi ayikhona inyanga engiyaziyo esingaya kuyila ihostel. So base beya kule nyanga ke kule nyanga yakwaMncube bazobheka ukuthi umsebenzi abazowenza ngoLwesithathu uzohamba kanjani. Kodwa kusho ukuthi bazogeza futhi kusho ukuthi bazofike begeze. Angazi-ke inkabi igeza njalo-ke mhlambe nisuke kugezwa lokhu ukuthi khona umunye umsebenzi ade niwenzile bese niyageza. So babezoqala begeze kule nyanga ebese babhekele ukuthi umsebenzi wabo uzohamba kanjani. Kusho ukuthi kufika umtshalo wakwaNongoma uSuthu uSikhumbuzo waBiyela ubuka ngapha eMpangeni wayehlala umfo wamtshalo wayehlala khona ehostela kwaMashu. Bese kuthi uSikhumbuzo wayehlala eNanda. Bese kuba izinsizwa bese kuba umfo kaNdebele wayebizwa ngocingo. Umfo kaNdebele angisazi ukuthi wayengakuphi. Bese kuba lezi ezinye ke zayingezangapha eMbumbulu. Kwakukhona enye insizwa kuthiwa Sakhwakhwa lapho yaseMbumbulu bese ihamba nezinye zangakube ezimbili. Bathi ke mayifika umfo kaMtshali
nalezi insizwa kulenyanga yakwaMncube ntambama nje kumsombuluko besithi lenyanga bese bethi cha baba uMncube kusho umtshali ethi ngihambana nazi insizwa abafowethu engisebenza nabo sizokhona umsebenzi sohamba sowenza ngolwesi ungathi ngakusasa kusho ngolwesibili ngolwesihlanu kuzoba ugudi uthi ke umtshali khona umsebenzi esizohamba siyowenza ngokusasa so sifuna ukubheka ukuthi uzohamba kanjani uzophumelela yini kodwa ngaphambi kwalokho besicela ukuthi ubaba sigeze qala inyanga uMncube kuthiwa yathi angeke ngikwazi ukunenzela lutho nje manje hambani nina nixabene ninodwa futhi nizodubulana nina kwamanje nje nifuna khona abafuna ukudubulana phakathi kwini ngicela ningiphumele ningaze nidubulelane la esigodlweni sami ay bebukane bodwa ke manje umtshali nalezi insizwa ukuthi hawu ngoba thina sazi lutho likho umuntu ofuna ukudubula omunye lapha angithi bavele iphethe ibhamu njengoba hlezi nje ihamba ziphethe ibhamu uthi umtshali kodwa ngoba thina kushuthi beqale inyanga mayisho njalo beqale bebukane bodwa ilona lo webuka omunye ukuthi hawu sifuna ukudubulana kanjani thina manje ethi umtshali hayi baba ayikho into enjalo phakathi kwethu siyezwana nje njoba size lapha nje size ithi inyanga ngicela ningiphumele ngicela niphume manje hamba nolungisa udaba lwenu kodwa khona abaxabene phakathi kwenu abafuna ukudubulana manje ayi uthi umtshali bathi mabe bezama kushuthi bathi uxoxa bodwa madoda ukhona nonenkinga nomunye la ayizathi insizwa ayikho into enjalo asazi thina mina kwayilona lo wathi hayi mina anginanxa nomuntu wathi umtshali wathi ubaba uMncube inyanga wathi no ngicela niphume ayikho into engizoyikhuluma nani ayi baphuma bame emgwaqeni baxoxa komtshali ukuthi hawu madoda ubani oxabene nomunye la ayikho ingxabano esiyaziyo kushuthi mabephuma kubaba uMncube bangena umgwaqo bahamba ngeenyawo ngoba bazohamba ngamatekisi futhi ngoba usikhumba uzobiyela wasobuka isuka eNanda usakhwakhwa isuka ngapha eMbumbulu kushuthi bezohlangana ehostel babegibele nje amatekisi njoba besuka la kubaba uMncube enyangeni nje boba u7 bahamba ngomgwaqo bazohamba ngomgwaqo beze beyodlula kwaBulawayo beyogibela lapha emabhokseni khona isiteshi noma istopi ekuthiwa isemabhokseni bazodlula kwaBulawayo uma nje besiphuma nje enyangeni bejika umgwaqo bethi besaxoxa ukuthi ubani oxabene nomunye naye inyanga ithi sizodubulana kuvele kuqhamuka imoto lapho kuvele kuqhamuka imoto nje isprinter ivele iqhamuka mayiqhamuka ivele insizwa ngaphandle kule moto zivele ngaphandle vele ivulele ngenhlamvu khona lapho kwashona usikhumbuzo biyela zadubula usikhumbuzo biyela lezo nsizwa lwengithi wasempangeni obuka njoba bephuma enyangeni nje bavele kwedlula isprinter safika sadubula saqonda sana nosikhumbuzo ngwashona usikhumbuzo ngoba bathi wadubuleka la emhlanje washona mayisashonile ke kanjalo ke tatazeleke lezi nsizwa zayikhipha movie ibham nazo zathi ziyadubula ushuthi imoto isidlule ehostela kumgwaqo uthe uyazi ke nomphethe isibhamu baqhamuka umuntu adubula esakho sikhipha kudala uqala ubaleke wethuke usikhipha muva nazo lezi zaqala zithuka wadubuleka usikhumbuzo yasibaleka imoto bathi ke zamkaka usikhumbuzo ke lezi insizwa zabona lo muntu uyafa zase lezangapha eMbumbulu angithi vele njengoba kudutshula umuntu la
into ezolandela kufanele kufonela amaphoyisa noma kuzofika amaphoyisa futhi noma nina ningangawafonela kodwa kuzophuma abantu bezobuka bese oblock sherman nobani befonela amaphoyisa. So ke ngesikhathi kuphuma abantu bezobuka yabe isibaleka futhi njoba esedutshula isikhumbuzo seshonile bese lezi zinto zasembumbulu osakhwakho bese beyahamba besithatha isibhamu kusikhumbuzo ngoba naye wafa ephethe isibhamu besithatha isibhamu kusikhumbuzo bese beyahamba ebese nomtshali agijime endlini vele isikhumbuzo seshonile bemshiyela egijima umtshali endlini eyobeka isibhamu sakhe ebese ebuya ke kamuva efice ke sekukhona nanamaphoyisa ke sekungungene nabantu hayi afike ke usikhumbuzo akhulume namaphoyisa umtshali akhulume namaphoyisa esho ukuthi hayi lo muntu ade ehamba naye uDutshulo ehamba naye bese ke ebhala statement ke ebhala statement umtshali umfokamtshali wangakithi kwaNongoma ebhala statement ukuthi hayi bebehamba ndawonye kwaDutshulwa usikhumbuzo behamba nosibanibani wachaza ukuthi kuqhamuka imoto angayazi baqhamuka imoto abangayazi eSprinter ngazi noma emhlopheni yafika yadubula isikhumbuzo njengoba behamba nje yesiyabaleka shuthi ke mayiseshonile usikhumbuzo lapha ehostela meseshonile baphuma abantu endlini mayisedutshile umuntu bephuma endlini bezobona ukuthi ubani bazana ke abathi hostel table insizwa ngathi yangasekuthini le ngathi yangasekuthini baphuma ke kwaze kwaphuma nezinsizwa zangapho obuka zafike zambona usikhumbuzo ukuthi hayibo usikhumbuzo lo Dutshulwela zafonela ekhaya ubuka zasho ukuthi hey phela sekushona usikhumbuzo manje laba basobuka emakhaya bafonela eNanda ngoba wayenentombi wayehlala nentombi usikhumbuzo leNanda bafonela eNanda bafonela nentombi ukuthi awusiza kuthiwa sekudutshula usikhumbuzo lapho yabona eNanda nje bezwa kanjalo ukuthi usikhumbuzo useshonile ushonele hostela kwaMashu umama wengane kaSikhumbuzo leNanda ebese fonela abangani bakaSikhumbuzo ke manje baseNanda ebabuza naye ekhala ukuthi hawu usikhumbuzo biyela ngizwa nakho ngifonelwa ngabakubo lempangeni bathi useshonile nikuphi bethi abangani hayi sila eNanda thina kuthiwa ushone kuphi kanti kushuthi ubengahambi nabo abangani bakhe laba seNanda usikhumbuzo behamba nalomfo kaNongoma ngakithi wakomtshali bese besuka kabangani basikhumbuzo baseNanda benikele hostel mabefike hostela la ukushonele khona bahamba ngemoto mabefike hostela la ukushonele khona usikhumbuzo umfo kaBiyela ayibefice bewafice ngempela amaphoyisa ngamaphoyisa ke lapha eNanda lapha ehostela bayaza abahlala khona isidumbu sike sihlale ekseni kusukela ekseni kuze kuyoshona ilanga singathathiwe kusukela nje ekseni kuze kuyoshona ilanga so mabefika ke le gang yaseNanda ifika lapha ehostela ifike nangempela usikhumbuzo semboziwe ke sekukhona namaphoyisa ebese ifike isho ukuthi hayi sihlala naye thina lo mfowethu sihlala naye leNanda ebese amaphoyisa hayi nangu umuntu ubehamba naye so sibhala istatement nangu bekushuthi amaphoyisa akhombisa umfo kaMtshali bese ba uye ke manje uchazela lezi nsizwa zasena ngifuna uzwe njalo ukuthi ibhadi njalo mase likulandele nje ngeke ulivike kushuthi umfo kaMtshali ke lo wangakithi ebese echazela lezi nsizwa zaseNanda ke lezi ezihlala nesikhumbuzo lo seshonile uthi kade sisenyangeni khona nje la ehostela lapha ngaphambili sihamba bekuyimi usikhumbuzo nosibanibani nomfo kaNdebele ubala ke lezi zo7 so kwavele kwaqhamuka abantu nje manje bazosidubula kwadubuleka usikhumbuzo siqhamuke nje iSprinter ngazi noma sasimhlophe niqhamuke iSprinter la safike sadubula kwashona usikhumbuzo utshela le gang yaseNanda hawu kanjalo nje anibonanga ukuthi ngobani asibonanga
ungabe udutshulwa ngobani sikhumbuzo hayi kungacaciki. Isithi ke le gang yaseNanda phosiphi isibhamu sakhe ebesethi kushuthi umfo kaMtshali angithi ngesikhathi esishona uLobe emdubula usikhumbuzo isibhamu sasila. So mase bemdubula kwana lokudidizela kanti le gang yasembumbulu isisithathile isibhamu ngoba phela vele umuntu meseshonile insizwa lezi isikhathi esiningi nje inkabi mezodubula umuntu ophethe isibhamu ifika imdubule besithatha isibhamu. Kodwa laba abamdubula abadubula isikhumbuzo abakwazanga ngoba besemontweni abakwazanga ukwehla futhi babengeke phela behle ngoba engahambi yedwa. So isibhamu sagcina sithathwe lezi insizwa zasembumbulu ehamba naye bosikhumbuzo zasithatha zahamba nazo. Uthi kuMtshali hayi isibhamu sika sikhumbuzo sithathwe ilezi insizwa lezi eseyihambile lezade sihamba nazo. Bathi ke laba baseNanda basithatha kanjani isibhamu pho manje awusithathanga ngani wena ngoba usikhumbuzo uthi wena wazi wena kulezi insizwa. Angithi laba emkabini nike nihlangane nibe ba-11 niyokwenza icala elilodwa noma niyobamba inkunzi angisho njalo manize igebengu niyobamba inkunzi nike nihlangane nibe ba-11 uthola ukuthi wena wazi umuntu kulo 11 wazi umuntu oyedwa noma ababili. Asikho isidingo sokuthi uzubazi bonke laba abanye nabo futhi asikho isidingo sokuthi kuyenzeka nje niyobamba inkunzi ningazani nihlanganiswe nje lo msebenzi ezokushaya bese niyahlukana. Uthola ukuthi mina khona insizwa engibizayo ukuthi hey wecebe khulu khona umsebenzi kanje sifuna ukuyowenza. So ke sibona ukuthi nawe ungaba khona nami bese ngithi mina kuleyo hey khona omnye umfo ngicela ukuphatha usibani uyabona nami ngiphatha isosha engazi ukuthi uyabo. So leli sosha sengizoliphatha angithi alibazi laba abantu so sigcine ningazani kanjalo. Zazi sisho kanjalo insizwa ngaphakathi mayichaza ukuthi la enkunzini akudingi ukuthi uze nazane uyabona kodwa futhi kuyenzeka phela nazane. So lezi insizwa zaseNanda seyibuza lo mfowethu wangakithi okaNongoma uMtshali wasoSuthu zithi wena uvume kanjani ukuthi bethatha isibhamu laba behambe naso ekubeni nosikhumbuzo ngoba phela isibhamu sikasikhumbuzo nje besefile nje ufune ngabe sithathwe wena. Ayi uMtshali ngundaze kuMtshali manje ukuthi usezothini ngoba naye empeleni ingathithi akanakanga ukuthi isibhamu sathathwe ubani phakathi kwabo kodwa nje wabona ukuthi sithathwe yibona ngoba yena ngasithathanga. Hayi ke zihilizisane ke manje lezi insizwa nomfo kaMtshali wangakithi lezi zaseNanda zihilizisana noMtshali ngoba phela zona kahle nje ubusikhumbuzo efile nje azimazi ukuthi ufika kanjani zizwa ngoMtshali. So kufanele into echaza uMtshali kube yiyona ezoyi-understandisa ukuthi uMtshali ushone kanjani. So ke kugcine kubangwa ke manje ukuthi uma usikhumbuzo edutshulwa wena usasithathe ngani isibhamu sakhe bese ethi uMtshali ke hayi akanakanga hayi ebesebona uMtshali ukuthi yazi laba sebefuna ukungibulala ke manje inkinga nje sekuthi kukhona amaphoyisa kodwa kusho ukuthi naye athatha isibindi ke uyamazi umuntu oyinsizwa naye. So ebese emva kwalokho ebese kuba ke nokuhilizana bese emthatha ke amaphoyisa isidumbu sikasikhumbuzo sithathwe isidumbu kuhanjwe naso sihamba noyedwa ngathi kwamaphoyisa ahamba noyedwa kulaba beqhamuke eNanda laba abanye basala ke sibesele nomfo kaMtshali ke manje. Usethi umfo kaMtshali echazela lezi insizwa ukuthi hayi bengeke mina ngikwenze lokho sikhumbuzo umfowethu angithi uMtshali akasaphethe isibhamu nje manje uhambile osibeke endlini bambuza ke pho siphe sakhe isibhamu beningayiphethe nibhamu uthi uMtshali besiyiphethe. So ngihambile ngawusibeka endlini esami ngesikhathi ngibalekela amaphoyisa ngihambe nje sekuzofika amaphoyisa ngasibeka ngase ngiyabuya. Esikasikhumbuzo sibi pho ngoba phela njengoba kunguwe wazi usikhumbuzo kulezi insizwa ejwayele wena wuwe kufanele uthathe isibhamu sakhe. Ayi kusho ukuthi ngempela uMtshali akasithathanga isibhamu kusho ukuthi sathathwa ngosakhwakho laba ngapha embombolo. Hayi ke zigcine ke sengathi kuyahiliziswana ke bese zithi lezi insizwa ngoba
zilezi insizwa leza senanda zithi iple nyanga benike kuyona seyifuna ukuthola ngempela manje ukuthi uqinisile nosikhumbuzo ukuthi I mean uqinisile nomfo kaMtshali wangakithi ukuthi ngempela usikhumbuzo ufe besuka enyangeni. Hayi ke begcine ke sebebuyela emuva ke sebeya kumncube kubaba umncube. Mabefika benokhe lapha ngoba kwasekubuse ebusuku nje kwasengabo 8-9. Hayi befike beyinokhele inyanga. Ebese eyangena umfo kaMtshali kule nyanga engene nje nabanye nganoma noyedwa noma nababili bengena ayingena ngazo kulezo zasenanda ngoba ungathi zazi la ko 4-5. So uma esengena ngaphakathi uMtshali shuthi lezi ezingaphandle ezisele ezintathu zixoxe yabona ngoba phela manisuke ningi abantu ukubone nani mawunabafweni kukho into enidinayo khona udinwa kakhulu khona omunye obuya nikhuze nina ke ukuthi noma usanda ukuxabana. Kuthe uma esephuma umfo kaMtshali enyangeni nalezi insizwa ayikade ngene nazo waphuma bangena umgwaqo ke kade lezi insizwa zasenanda bezoconfirm ukuthi ngempela lento eshiwo uMtshali yiyo. Bathi mabephuma nje enyangeni bengena umgwaqo bavele bamthela phansi uMtshali washona zamdubula khona lapho washona lezitsha zasenanda zayingena indlela washona kanjalo kuMtshali. Engeke ngathi ngixoxa nenye insizwa yasoSuthu ngibuza ngaye uMtshali kwasho ukuthi hayi usencane noma kusho ukuthi ngoba phela noSuthu lukhulu ibingixoxela kanjalo ingixoxela lokho ke lensizwe ngibuza ukuthi ngiyamazi lo uMtshali lo ngoba naye kwakumuntu wayinkinga wayidubula ingetshendayo angiyazi esingitshena ukuthi washona kanje. Uyabona ukuthi wafela ubala kuMtshali kanjalo nje wafela ubala ngoba wani isibhama ngasithathanga vele lensizwe asobuka yadutshulwa umuntu namanje kwagcina kungaziwa futhi ke ngalezi ayikhathi ehostela eyibambalwa abantu ababeboshelwa abacala ukubulala ngaphakathi ngoba lapha ngalezi ayikhathi umuntu bevela abulawe nje bevela noma kungenaso isiqiniseko sokuthi ngempela babegcina bengaboshiwe kodwa ehostela umuntu buvela umbulale. Leyo nto iyathi ukubuya futhi kakhulu ayikaze ke vele ilunge le ndawo ngoba ngithe noma sengiphumele ejele 2016 ngahamba ngayohlala khona ehostel bekuwest futhi ke bekuwest ke lokho ukukwenza ke manje ngoba labafana baphatha ibhamu lapho hostel bese bengena ngisho endlini bengene bethatha ukudla endlini. Angikhulumi ke ngama tuck shop ke la agcwele la ngaphakathi agcwele ngaphakathi ehostel hayi bebezenzela ke lapho bebezenzela ke lapho bedubula nje umuntu isinomi kanjani yabona nje 27 mina ngicane 2018 ehostel kunabafana abancane nje lapha ngangibakhonze kakhulu ngidlala nabo isinoka khona 2018 2019 angaze ngiye ngabuya ke 2019 akaze ngiye hostela 2020 mangibuyela ngafica labafana ngithi ngangibakhonzile abanye sebeshonile sebaphatha isibhamu bavele badudula bashona base bephila ngendaba yesibhamu. Umuntu ke mawukwe wangena esibhanyeni wayinikela nje ukuthi usuphatha isibhamu usuzophila ngesibhamu usuke usuyifishanise kakhulu insuku zakho ngoba kuba u2 months nje inyanga yokuqala usuku kusakhanda igama kwesibili bese akubabaza ngesikhathi bekubabaza nje abantu bose sebabaza nomphefumulo wakho labo bafana nje ngikhuluma ngabo ngangibakhonze kakhulu ngidlala nabe sinuka khona lapha hostel badubule enye insizwa yangapha ngakithi eManseleni kwemshengu beyidubulela nje ubala beyidubulela ubumnandi nje ngiyazi ukuthi lapha ngakithi nje eManseleni kwa mhlambe bagcina bengazila abakhona ukuthi ngoba ngalandela mina ngathi mangifika khona lapha
ayafika yachaza igenge ukuthi hayi wafela ubala lo muntu ekuseni nje wayeyidakelwe futhi angazi wedlula wathini kulezi insizwa zihlalele iphuza. Omunye umfana vele oduze isibhamu wayedubula umfana engimaziyo engangidlala naye isinuka. So ngafika ngaphoxeka kakhulu abafana sengithola ukuthi sebeshonile bese bephila kanje futhi. Yabo. So ke ngiyayazi kakhulu impilo yasehostela ngihlalile kuyona namanje sengike ngiye ngifike ngilale khona. Mhlambe ngihlalele leso sikhathi mangiseThekwini nje ngiyaye ngidlule khona ngifike ngithi ukuhlala khona. Kodwa kwesinye isikhathi ngisuke ngiyobuka nje ngoba ikhona nensizwa ezikhona lapha ehosteleni nokungithinta. Zithi mawusehostel ubuke udlule ngala noma ubongitshena mawusehostel. Khona into engifuna ke sithi uyixoxa ngiye bese ngisho ngithi hey wendoda ngikhona ehostel bese ngixoxela insizwa zithi hey nami phela ngangehlelwe ukuthi nokuthi kanjalo. So ke bengithi angidlule futhi nakulo lolu daba. Siyabonga kakhulu.